Sengicommit suicide, sengaze ngilose my life, sengaze ngicommit suicide, sengaze ngilose my life ngenxa yokuthanda umuntu. Sengaze ngicommit suicide ngenxa yokuthanda umuntu. Sengaze ngilose my life. Sengaze ngicommit suicide. Ithi mntana sithombe. Hey bafo, awungixolela kancane indaba yey'thombe. Kwenzakalani la? Ngicela ungisize mfethu, ngibambise lo muntu wesimame, sisuse la endlini. Hey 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 hey, lalela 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 bhuti omdala. Angifune lutho engihlanganisa nalo muntu wakho. Kahle kahle, angifuni lutho engihlanganisa nabantu besifazane, ngibanyanya kabi. Ngiyaya abantu besifazane. Naye lo nje uqala nokubona uya umuntu ongamazi wena. Mameshane. Akayena umuntu wesifazane yena lo. Uyena phela kodwa mfethu, awu. Yabona lento yakho bhuti ngeke iyenzeke, ngeke ngikwazi ukuyenza. Mina kahle kahle sengiyahamba manje. Hayi lalela, awazi phela ukuhamba ungangichaze ngalesa sithombe. Ngeke nje uhambe. Kwakuthiwa uma wami into kanjalo bhuti. Uma mani bantu, uma wakho. Ya, into kanjalo. Kanjani? Uma wakho. Uyabona bhuti, lento ofuna ukungivulisa yona ipage elide kakhulu and uyabo isimo sami ngikusona njengamanje. Kwamina kumele ngiyithole ukuthi kwenzakalani, angazi kwenze njani. No mfethu, khona ngizosiza umama nami la. Ngicela ukunike inamba yami mfethu, ungifonele la ekhadini, business card yami le mfethu, ungithini. Kulungile, kulungile. Awu mfethu, ungangishiya mfethu, ungasangisizi ngampela mama. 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 Vuka kodwa, ngilovuka mama, vuka vuka vuka. Vuka. Vuka mama, vuka vuka. Eyi. Athi umuntu avela afonele i-ambulance, Nkosi yami. Mhlawumbe yona ezokwazi ukuthi ngilekelele ngisize la. Jacob. Hey, kuhamba kahle bafo. Hayi akufani mfowethu umuntu uyaphila mfowethu kuhamba kahle. Ya, sibonge. Sihamba kahle izinto ngalapho. Hey wethu no. Igama nje ukuthi umuntu uyaphila mfethu eyile ndaba ka-Anathi. Ayibo mfowethu. And yabo nje manje angisazi nokuthi umuntu enze njani. No, umuntu usile esibhedlela mfethu. Bangam-admitha kodwa no uzolala nje aphinde avuke manje. Usalele. And akavuki nje mfethu. Hayi bafa ngikhathele mfethu, ngikhathele. Khathele ngiyona yonke lento. No, angikhohliwe mfethu, angikhohliwe ukuthi ngizeleni la. No, phela isona sizathu lesi senza ngibe la eThekwini. Other than that, ngaba ngikho la. Iyona-ke into esingididisa mfethu lento yanathi and I'm so confused bafethu. No, ngiyakuzwa. Hayi, ihamba kahle inkampani. No, hayi ngiyakuzwa. No, mfowethu ngiyabonga nje ukuthi ungithintile mntaka baba. Ngiphile nje baba. Sure. Vuka phela mama. Anathi. Vuka sithando sami ngeke. Ngazi phela wena usuzongibophisa nabantu bakini. Mina sekuthiwa bayafika nje manje ngingathini mina. Ngathi webana sabeleni. Ngeke mama vuka. Vuka. Nayi nje ngaphandle kwakho. Vuka sithando sami ngiyacela. Ngiyancenga Ndlovukazi vuka. Anathi vuka. Kodwa gogo, ngabe usangibhekile na lapho khona noma wavele wangiflathela nje? Ngempela gogo uThuli uthini ngidlala intombazane kanje? Yonke gogo imizamo yakho yokuthi ngifunde yashabalala kanjalo nje. Ngiyazi gogo ukube uyaphila manje ngabe uyasho ukuthi wangexwayisa ngale ntombazane. Sengiyazisola gogo ukuthi ngangikulalelanga kanjani. Kepha ukuzisola kwami manje sekuyafana nje nokuthela amanzi phansi enhlabathini. Ngizohamba kanjani laphana ngoba kumnyama? Hamba Thembelani. Ayi gogo ngeke kumnyama lapha ngeke ngikwazi ukuhamba kumnyama ngempela. Hamba kuzokhanya. Hawu gogo. Hawu naso-ke isigugrini. Hawu kwakhanya ngempela. Sengiyahamba. Nkosi Baba, imini uThembelani, ngiyaziletha kuwe Nkosi, ngiyayifihla ngaphansi kwekhwapha lakho. Nkosi wena wazi okungaphansi komhlaba nokungaphezulu, waba khona umhlaba ungabikho Nkosi enamandla. Ngiyabonga ngalokhu kudla okuphambi kwami njengamanje sengizokudla Nkosi. Ngiyazi-ke wena Baba ukuthi uzoba nalo icebo lelangomuso. Amen. Commit suicide. Sengaze ngilose my life. Sengaze ngicommit suicide. Sengaze ngilose my life. Ngenxa yokuthanda umuntu. Sengaze ngicommit suicide. Hawu, hey my brother. Hey. Njani kodwa? Hayi, ngasho kanjalo mfethu ngithi ngiyaphila nje. Hawu, hey mfethu, ngaze ngajabula ukukubona usu right. Hey, Akuphela wena unenhlanhla. Akuvamisile ukuthi umuntu afike ahlanye, aphinde abe right futhi. Hey ungasho uliphinde wenkabi yabona nje nami ngimangela ukuthi kwenzeke kanjani konke lokho. Kodwa kawusho, awukwazi umbone lo mama we recycling. Yazi mfethu kade ngidlula manje nje lapha kwakhe. Eh. No, hayi ngibheka yena ake ngihambe ngimphuthume izobuya ibonana. Hayi kulungile mfethu, sisazobona. Hayi okay sharp. Eh. Sisazobona. Hawu ninjani mkhulu? Hawu. Mkhulu uyaphila. Hayi nathi siyaphila. Ngibona ma. Yebo njani? Hayi siyaphila ma. Eh ma bengicela ukuqoqela igumbi. Oh, okay, fine. Ngathatha nabo plastic ngalo. Yebo. Mama kuzoba malini? Awu ndoda waqala nje ukusebenza usungibuza imali. Awukahle uthatha igumbi usebenze. Yebo. Akukhona umama mkhulu. Awukhona. Yeah. Usubuyile boy? Yebo ma. Oh, okay, uthini baba? Okay, thatha uyibeke ngale ubuze uthathe imali yakho. Yeah. Sizile ngiyabonga ne. 30 rand kuphela ma. Awayazi incane kabi lezikhulu. Kulungile ma ngiyabonga. Okay, uzobuya ngithi? Yebo ngizobuya. Okay, alright. Yeah. Okay, ngiyabonga ne. Shosho bafuna Yebo bhuti njani? Hawu grand mfethu hey hayi bo. Hayi ngicela ungisize la mfethu. Ngicela ukubuza. Angazi noma uyamazi lo mfolo oke nje waphazamiseka ngomqondo bengaphili nje kahle ngekhanda. Kulezi insuku ezidlule nje kucaca ukuthi uphazamisekile. Ya mfethu usho wabe usho uThembelani umfanyana nje osemncane. Ya ngimazi kahle ke ngegama kodwa ngiyacabanga umuthi osemncane ngiyacabanga cishe uyena lo ngimsho uyamazi. Uyabona mfethu ukhona umfanyana oke waphazamiseka ngiyakwazi bo. Hawu mfethu yabona umwazi kubo mfethu ngicela ungisize ungawazi ungiphelezela siye khona. Uyabona ngane yakwethu ayikho inkinga singahamba ngikubonise ekhaya kungaka. Ngaba hawu mfethu hawu uyabona ke uyindoda wena. Ungilaphile mfethu hey. Sengifuna kakhulu ndoda kunenkinga nje futhi fanele sixoxe nayo kabi. Uba igama lakhe uvakala kuserious. Thembela. Hey, valiwe la. Hey, George. Hamba kahle. Cela ungizamele ngepeni nje nephepha mfethu. Yabona le. Bona la. Hayi wendoda. Hayi wendoda. Bonga kakhulu baba ngibongile. Hayi hayi. Wenzani? Letha khipha, letha. Kwenzekile. Buka. Buka. Hayi. Mama. Iphi ngane? Ingane yani? Ukhuluma ngengane yani? Ingane yani? Iphi ngane? Hayi bo akunangane lana. Ukhuluma ngani? Anahloni bukhulelwe iphi ngane? Angikwazi mina ukuthi ukhuluma ngani hey. Hawu. Uyanathi akwazi phela wena ukulala ukhulelwe uvuke manje ungasakhulelwe. Into engiyijabulela nje mina ukuthi sengizobuyela esimeni sengizoba yilo Anathi wakudala. Hawu. Uyanathi ah ingane yami ayikho wena ubhizi ujabulela uzobule uzob Anathi wakudala uzobuyela esimeni sakho. Angikwazi ukuthi ukhuluma ngani. Angathi Kukhona nje isalukazi sisho ukuthi akunangane esesiswini sami. Hayi ngathi kuzofanele sike sivukeke siye kadokotela ngeke phela ngichaza udokotela ukuthi kwenzakalani. Ngeke phela. Ayi angisiboni nje mina isidingo sokuthi siye size siye lapho hawu kwaphela wawukhona isalukazi sisho ukuthi anginangane. Angazi ukuthi wena ulibele uyilandelela ukuthini lento. Hawu. Manake yini kanti wena iqulekisile wena ukuthi wena usenangane manje. Waphela wena uqulekile wena izolo. Yini ke lequlekisile umsida awusenangane? Angazi lutho ke mina ngaphandle kokuthi isalukazi sasho nje ukuthi akunangane. Angikwazi ukuthi ufuna ngize ngithini. Uyanathi are you sure? Are you sure ukuthi ayikho into ongifihlela yona? Nginesho sithanda sami ayikho into engikufihlela yona. Are you sure? Sure. Ukuthi ayikho ngempela into ongifihlela yona. Engiyifihlayo. Ayikho into engikufihlela yona. Iyasazi Anathi. Akukho okufihliwe ngeke kuvela. Asazi. Hayi kuyovela. Kuyovela. Hayibo. Wemfana. Kwenze njani mfana wami? Inyoka. Inyoka. Mana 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 imazisa ngalapha mfana wami. Isa ngalapha. Mana mfana wami. Mana mana mana. Ungasanyakaza kakhulu. Mana ngifuna ngizama ukufonela i-ambulance. Mana mana mfana wami. Ngifonela i-ambulance ngizama ukufonela yona i-ambulance. Mana mana. Yonke into izolunga mfana wami khululeka. Ungabusanyakaza kakhulu. Ungabusanyakaza. Ngizama ukufonela yona i-ambulance. Wendodana. Yebo mkhulu. Angithi uzwile-ke kuthiwa uzoyisebenzisa kanjani le mishanguzo? Yebo mkhulu. Uzongenzela kanjena-ke mfana wami. Uzothi uma ufika endlini uqale wenze ukudla udle ebese-ke uyaphuza. Yebo. Kulungile-ke ndodana. Yebo ngizokwenza njalo mkhulu. Awu. Qonda ndodana. Konke ngabe kuhamba kahle? Eyi, Ngisho ngoba phela bese ngilibele nokukunika nali ikhadi lakho leli mntana mnami. hayi akuhambe kahle mkhulu. Kwenze njani ndodana? Kahle khehlalana. Ngeke ngikwazi ukudla la maphilisi ngoba akukho kithi nje nakhona la endlini. Enza kanjena-ke ndodana. Kuzongisiza ukuthi ungithathele zonke okuyingubana zakho ndodana. Ukuze uhambe uye lapha ekhaya kwami uthi ukucasha khona ukuze sikwazi ukulungisa izimo zempilo yakho ndodana. Hawu, ngempela mkhulu. Yebo kunjalo ndodana. Ngilandele nje ndodana, ayikho inkinga. Hlanganisa konke lokhu nekhadi lana namaphilisi ndodana. Yeah. Ya, impilo izoshintsha, kuzoshintsha ndodana, kuzolunga uyazi. Yeah. Ya ndodana, woza sasa. Thatha nje ufake konke eplastiki sihambe selapha kwami ndodana. Uzosizakala, kukho ngeke kulunge mfana wami uyazi. Bhala-ke ndodana. Bhala nje ndodana. Ngobuvakashe. Yeah. Ulungisa isimo kancane. Akukho ngeke kulunge. Izimo ziyafika zedlule. Yeah. Uzosizakala nje mfana. Ayikho enye indlela. Uzolandela mina ke mfana. Ngoba hey namandla phela asekho kahle. Uthathe zonke ngento zakho ukuze izinto zizolunga. Akukho ngeke kulunge. Nkosikazi, Yebo baba. nawe Dumisani ndodana. Ngizocela ningigadele kahle lo mfana lo uThembelani. Usazokathi uzohlala isikhashana nathi la ekhaya. Ngoba usafuna ukulungisa isimo naye. Njengoba kade ngikutshenile ke nkosikazi. Yebo baba. Hayi isimo somfana baba abhekene naso ngiyazwelana nesimo somfana. Nami ngicela ukubonga kakhulu kuleyo ndawo mama ukuthi ningamukele lapha ekhaya. Ngicela uNkulunkulu akubusise. Amen. Hawu. Dumisani. Akukho nje ongakusho wena mayelana naludaba. Yona mpendulo leyo. Hey ntwana. Selikhona. Awu ngiyaphila mfethu njani? Ngajabula ukukubona. Awusho ndoda, wabonana nale ndoda? Eyi lutho mfethu le ndoda ngiyibonanga. Ngaya lapha mfethu ngaze ngashintsha inamba yami lutho ungifonela manje angisazi kwenzakalani. Ewu, kwaxaka-ke lokho. Kodwa ngithe uma ngabe ngikhumbula kahle umfowethu ukuthi nami kona bese kuney'nsukwana ngagcina ukumbona. Eish. Kodwa ke ngagcina ukumbona wayeyofuna lo mama lo weyigubhu embo lo we-recycling. Ngathi ngangezwa ngaye. Ehhe, wayeyofuna yena eyofuna okwamatohwana ngakuyena. Oh okay. Uyamazi yena lo mama ukuthi uhlala kuphi? Uyabona lo mama lo mfowethu umuzi wakhe ungala. Yabo uma ujika nje kwesonxele. Umgwaqweni kwesonxele lapha ezansi uzobona umuzi nje omuhle onezimbali. Uzomthola lapho lo mama. Okay, wafana ngiyabonga mfethu. Hayi, kulungile mfowethu sobonana. Shoba. Simbona baba. Yebo yebo ndoda. Ninjani? Sikhona sikhona. Ya. Ya. Ukubuza ngamthola kanti uma Mhlongo. Ukhona ngaphakathi. Khona. Hayi ngiyabonga. Ya. Mqoma. Yebo. Sanibonani. Unjani mfuthu? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Yeah. Oh, ayi, ungahlala phansi. La siyabonga. Singakusiza ngani? Igama lami nguSikhumbuzo. Ngihamba ngibheka la umfana nje osemncane ekuthiwa uThembelani. Uma ngibuza ke la ngaphandle ekuthiwa ukubamba amatoho ekhaya. Ukhona uThembelani. Yeah. Ungibambela amatoho kodwa ngisamazi lokho ahambe yongiqoqela igubhu. Bengaze abuyeke. Awu Nkosi yami, into yanini kodwa leyo? Mangaphuzu ilanga lesithathu engaze abuyele. Ilanga lesithathu. Yo. Eyi, kwenziwa njani-ke meko nje ngendlela engimdinga ngayo ma. Hayi. Phela kuney'nsuku ey'ntathu agcina ukufika la ngabe ngiqamba amanga. Hhayi, kulungile ngizoke ngiqhubeke nokumcenga mama. Ngiyabonga kakhulu. Kulungile ndodana. Uhambe kahle. Hhayi, siyabonga senosala kahle. Okay, siyabonga. Sithanda sami. Mama. Ba utheni dokotela ngama results? Ma uthe uzowa-imela. Okay. Indaba waliphi uqalaza ifoni yakho kwenze njani noma khona umuntu omlindele ukuthi uzofona? Actually, yeah. Ngilinde ikholi. Alikhumbula lo liyahlanya lo liyahlanya. Ngicela ukulithatha bandla uma. Hello ma. Hawu ncane unjani? Hayibo kwenzakaleni? Uphi yena uma yenzakaleni yonke leyo nto? Mamncane nikwasiphi isibhedlela? Alright, wo mamncane ima. Ngiyeza manje ngiyeza. Ngiyeza. Ngiyabonga. Kwenze njani mama? Sithanda sami angazi kwenzakaleni uma kuthiwa usesibhedlela. Usuphuthuma esibhedlela? Yes, I has to change. No, it's fine. Ngihambe. It's fine ngizokuhambisa. Okay. Wena Islam. Ophuzela itiye commission yami kwenze njani? Relax bafo, ngilenzele wena leli. Relax bafo. Eh angiyena bafo nginayo for iphara mina lalela la. Ungenza itiye njengoba wena. Are you my mother? Suka la. Hamba lana wena. Leli phara leli. You stole my dad. Now you want to steal my cup? Mara. Nkosi Baba, kungani konke lokhu kwenzeka kimi? Nkosi awusangiboni yini? Kwakhona awusangikhumbuli yini? Ngaba usekho yini empilweni yami? Kungani ngiyaphuma ngiyangena ey'nkingeni Nkosi wena awukho? Nkosi ngisize. Kanti mina awungithandi yini? Angisesiye yini umntwana wakho Nkosi? Wedumisani. Uhleli ubukana ne-TV wena la endlini. Umfana ubhizi lapha niwasha amawindi lapha emnyango. Awuphuma uwasha amawindi lapha emnyango. Akufanele phela baba, siyamholela ngeplate leyo kudla lo. Ene imhlola le phuma hambe wawasha amawindi emnyango lapha njengomunye umfana lapha. Wakwinhloboni yomuntu wena le. Hayi baba nawu une-drama nje. Hayi hayi Yini? hayi. Lokho afika liphara nje la ekhaya hey. Elikhulu wena. Eyi. Nkosikazi. Hafu ukukhathala. Indlala ithe bhe. Awu yebo mina ngizoqala ngokudla ngizoqala ngokugeza. Hey. Nkosikazi. Ngizoqala ngokuyogeza. Eke ngiyogeza kuqale. Khona kuzodleka kahle ngibone ukuthi igazi liphefumula. Yebo mina wami. Yeah. Uthembelani? Thembelani? Thembelani? Bafo. Hey, Prince, lalela ngathi wathi ngibiza ngoba. Lalela. Ungithi ubonile isikhoma sikwakho sikuphi? Lalela, uthanda isithanda isikhomeni. Uthi uyoba ngoba uhamba uthenga ikhadi. Lingephi ikhadi lakhe manje? Jo, Lingephi ikhadi lakhe? ulalela phezu kwetafula lapha lapha uma unyuka lapha. Oh, nawo lo manje. Uyawubamba njalo njalo salomani. Hayibo, nkosikazi. Ikhona imali oyithathela? La hayi angithathanga myeni wami ngibonanga. Ishona phi pho imali yadila? Hayi angase myeni wami wokuze ingane. Se. Kanti kwenzakalani ngempela la ekhaya? Uphi lo mntwana? Wethu msana. Yebo. Uba uthatha imali la uyoletha. Bani? Hey, mntwana wami. Ngakutshela leli phara lakho. Bu, wenzani? Uyena? Hayibo. Ungabusabuza baba, ungasabuza. Bu, bu, bu. Ngakutshela leli phara lakho. Bengahlangani. Hey, wemntwana wami. Wena ngifike ngikuthatha ngaphandle lapha ungenalutho lapha ufika usuzothatha imali yami la. Uthi ngibheke ukuthi ayikhona imali ekhona. Khuthuze baba, eh. Yona mfana, Hey. lalela la. Angikufuni ukukubona la. Yazi, angithatha amasakana lokho wafika nawo la. Neza lakho amasaka akho. Phum, phum, phum phele la. Ungafika ngikuthathe lapha emnyango. Ungenalutho. Baba, Ngizongebela la. baba. Hey, imhlola madoda. Hey, kusiza umuntu akukho ukusiza umuntu emhlabeni. Hey, kwawena uza la. Uza la. Kwawena mhlawumbe nihlangene naye nje lo mfana. Le yini Kanjani manje baba? Kanjani? Thatha zonke imali la. Hayi, hlala ngami baba, ngenza ngalutho mina. Hey, madoda. Hey. Uthatha zonke zona impahla zakho lo mfana. Ngihambisile zonke. Ufuna ukumbona nje la kwami, ufuna ukumbona. Angithatha bonke abantu la uyabasiza. Kanti uzofaka izigebengu endlini. Hey, yazi ngimele le khona ukuthi uzosiza umuntu. Yasebenza umfotela zonke izinto. Kodwa Baba. Baba. Baba uzo. Hey, wemfana. Baba. Lalela. Bevele ngikhulumile kwasekuqaleni ngathi angizukudinga le. Baba, Awufuna ngize- angiyanga lento mina. Angikaze. Ufuna ngize ngikubeke isandla? Angikaze. Ngicela ungambele. Hamba. Ngicela ungambele. Hamba. Thatha emnyango lapha ulambile. Ungena lutho. Ungambele. Nkosi. Phuma. Phuma. Hamba naye. Ngapha. Hamba. Ngapha. Hamba. Hambe. Aphinde alibeke la ekhaya. Hawu. Uzodlala abantu la. Uthule nje unkosikazi ukhona kona kuyonakala Bengisekhishini, baba. Usekhishini kwethu. Bengisekhishini ugeza, baba. Wawena nje awukho nje umsebenzi wakho la ekhaya. Unkosikazi ongasebenzi. Mndeni wami sengomile. Babhaliwe futhi la. Incwadi yami ayikho. Wena umjito unjani manje? Thatha le ncwadi ayidabulwa ayidabulwa. Ngale ndoda. Ya mfowethu. Sawuhamba kahle. Ah. Ngasho kanjalo ngana wethu. Hey uphuma. Hey, isitori eside kakhulu mfowethu. Hey. Indaba enhle. Hey sengine. Una ndoda. Angashathi inamba yami la ngiyathuka noma ngifika ichaza kanje sengithuke kabi. Kodwa khona ndoda nje ubungangazi nje. Kungani ufuna mina kangaka? No mfethu ilesa sithombe lesi. Sithombe. Lesa sithombe lesi saqatha ngale la. Esaqathaka. Si Loya muntu okulesa sithombe wesifazane umazi kanjani? Hey. Asithola indawo yokuhlala phansi. Hey, lalela ke mfowethu. Ya. Mina ngikhule kanjena. Ngikhuliswa ugogo, ugogo bengichazelile ukuthi uma ongizalayo mina washona engibelethe, uyayibona indaba. Ngokuhamba kwesikhathi nangesimo sempilo ugogo hamba wadlula. Uthe mesedlula waseshiya incwadi. Incwadi le eshoyo ukuthi cha umama ongizalayo mina kahle hle washiya mina emnyango kwakhe ugogo wangithola lapho. Isithombe ke lesi sasiseduze kwami ngaleso sikhathi leso. Kwase kugogo ke bona ukuthi shuthi uyena mzali wami ke lo oshiye lesi sithombe ezini iclue phela uma ngibuka. Indaba enjalo nje. Yebo mfowethu. Uyazi ukuthi uma wami loyo. Hey. Mfowethu kwathi umama nomfowethu ngombona ngalo mkhango lo. Hawu, ola. Hawu. Hawu. Kwase kufana kangaka manje nalo. Hayi. Hayi wena ngempela ke mfowethu. Hey, sengimtholile. Hayi, sengimtholile mfowethu. Emva kokuhlupheka okungaka nabafowethu. Phelile konke lokho kuhlupheka. Hayi bo. Hey ngiya. Phelile konke lokho kuhlupheka. Bafo. Bafo. Umfowethu wena, umfowethu wegazi. Bafo. Umfowethu wegazi. Yeah. Sengimtholile umfowethu. Ngimtholile umfowethu. No, angikholwa. Hayi. Awungilandise ngomama ke ngizwe ngaye. Manje awusho ke bafa unginabele. Nibangaki kumama laba abantwana zalayo? Kumama nje mfowethu sibabili. Hawu, futhi mina nawe. Two nje. Yeah. Imina ke futhi omdala ncane nawe uyabona nje. Aha. Omdala nje umkashela uzombiza ngobhuti nje maduze. Aha. Uma watholana nobaba. Kwavela mina. Wasehlukana ke nobaba. Okay. Then ke kwaseqhamuka wena. Okay. So kodwa ke bengihlezi ngixhumana noma sonke lesikhathi. Kanti ufuna ize ngixhumana? Sixhumana nje use Nigeria uma. Hawu, kunamanga wena. Ngichazela. Ngenxa ke yenkinga zomhlaba. Kodwa ke into engilethe la mntaka baba. Uma unamabhizinisi. Oh. Ama building amaningi akhona onoma. Ngicabanga ukuthi even nakhona la eThekwini. But kokukhulu kakhulu ihotela. I.com hotel. So ilona hotel akunayo ke lelo ke manje. I.com hotel lenkulu. Ngikuchazela. Hey phela ngeke nombani lapha. So right now njengoba uma engekho umsebenzi ungaphezulu kwamandla. Yeah. Yabo. And ke ube umuntu ongidonsa ngamadlebe ukuthi angithole umfowethu because akabathembi abanye abantu. Bangaphandle. So ubona ngathi ke ngiphithizela lana nje mfethu, ngifunana nawe because uyadingakala ngale ndlela le, bafo. Hayi bo. Ngizwani ngey'ndlebe zami? Ngiyakuchazela. Ha? Shuthi mina ngamanye amazwi khona ibhizinisi engiliphethe mina. Right now uyabo, sewunje sokwenza izinto ngokwama-formalities. Phendukile imithandazo yami. Umthandazo. Cabanga, ngihamba nje lana, ngiphambana nomfowethu nje lana. Hawu. Ngisho kodwa igazi, hayi, wakwethu. Hayi. Wakwethu. Ngisho kodwa igazi Hayi, ukuthi hayi, bafo. bengingavumi, bengingavumi. Hayi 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 hayi. Bengingavumi. Hayi bo. Khona ujabuleke namhlanje, indaba wena ilatha yini? It's more than that, ma. Hayi bo, khuluma, kwenze njani? Sana sa, wait. Ngabe lento engiyicabangayo? Ngabe lento engiyicabangayo? Iyona ngempela. Sana sami. Wesithindo sami. Seside isikhathi ngila eThekwini and futhi sesiyangiphelela-ke manje isikhathi ngila eThekwini. Ngiyabona manje ukuthi kufanele ngithumele abakhongi. Mana. Bocela isihlobo esihle lapha kini. Kodwa-ke nje ngaphambi kwaloko ngidinga ukuthi ungivumele nje ngikubuze lo mbuzo. Will you marry me? Yes. Sana sami, wow. Ubatsheneke kini kunje very soon. Manje. Sobe sothumela abakhongi bezocela isihlobo esihle. Ngizobazisa. Sana sami, ngaze ngajabula. Khona okukodwa kufanele ungenzele kona. Noma yini for wena. Ngiyathembisa, noma yini. Kunomuntu nje oyedwa kufanele sithole i-blessing yakhe. Uba loyo? Umfowethu. Okay. Can't wait to meet him ke. Hayi, ngizohamba ngomlando. Ngiyabuya nje manje. Can't wait ukutshela abazali. Okay. Hayi. Bengaze ngi-commit suicide. Sana sami, so yini? Waze wamuhle, nkosi yami. No, sesifikile. My God. Oh. Sorry, ngicela ukuthatha. Bafo. Hey, Jacob. Bafo. How are you, man? Thembelani, ufuna lana. Hayi. Bengaze ngi-commit suicide. Sengaze ngi-lose my life. Bengaze ngi-commit suicide. Sengaze ngi-lose my life. Ngenxa yokuthanda umuntu. Sengaze ngi-commit suicide ngenxa yokuthanda umuntu. Sengaze ngi-lose my life ngenxa yokuthanda umuntu. Sengaze ngi-commit suicide ngenxa yokuthanda umuntu. Sengaze ngi-lose my life ngenxa yokuthanda. Makumele siyeke, kumele siyeke, makumele siphushe, kumele siphushe. Ngingiloluthando. Ngiyasola ukuthi wangidlisa intando. Ngiyafisa ubatshele kini, awusoze waphuma kimi. Ungenza ngizibuze imibuzo, ngigcine ngatholi nenzuzo, darling. Weneli, wenela, waneliswa yimi ufuna ngithathe intambo ngibeke kimi. Lento ngizoyenza-ke koba idala amaphutha akho. Bengihlale ngizibuza ukuthi why abantu besilingisa kangaka. Uthando mese thola mina, alivuma ukuthi ishabalale kanjalo. Nalesi sihlahla ngihlale ngisibuka njalo, imicabango ngathi izophelela lapha, yeah. Ukuthi ngathi yange. Simningi iminyaka nginawe, mina ngikwazi ukuhlukana nawe. Ngicela uhloniphe imizwa yami, ukuthi sihlezi sixabana awudeli, ukuyiphula le nhliziyo awudeli. Sengase ngithathe impilo yami yingawe. Iyiphi inyoni eyakhala la kuwe? Wasenjani uthando kanti wena, wasenjani iphazo kanti? Yazukhala kusizi mangithi ngibuka intamba ibizi, ngibona impilo yami ingaba easy mangibamba ngesandla kuphela usizi. Kuphinde kufike imicabango ngengane yami engabe iyothini imicabango ngesinqumo sami sokuthi mina wathatha.